Yebo ngane zawethu impela sibona lapha komshana kaGugu Dlamini ononhle nokuyena uGugu Dlamini ke waboshelwa yena ke ngicala ke lokunokubeza ngokocansi njengoba ke unonhle ke wengane zawethu impela isiphumelele ke ehlane ngalaleni ezochaza lona ke udaba ke lwakhe ke olwathi ke lamehlela ke naye ke umalume wakhe bafowethu impela phamba sikhuluma kakhulu la kwimbosi TV sithi njake sinishele yona ke lenkulumo ke kamshana kaGugu Dlamini noyena ke impela ke umgilwa kulona ke leli cala bafowethu ke ake nithokozele naye ke iclip yakhe nizwe. Mina lento lena ingiphatha kabuhlungu yokuthi umalume yena uyaphika kuze kuzoba yimanje. Yebo umalume uGugu kufanele aphume ejele. Yewe usedonsile kakhulu lo mnyaka le asedonsile. Kodwa umalume uGugu mina bengikufisa naye ukuthi mangabe yizwa lento imina unonhle ngikhona ngiyaphila. Iqiniso lakhe ngicela livume. Kungaze kulimala abanye abantu abasemaceleni babekade bengahlangene. Sasinaye la sesilala khona sasinaye sobabili omunye wayekade engekho. Mina lento le yangihlumeza kakhulu la emphakathini ngithukwa ingane zize zilinganise ezinye zithi zona zinamehla u3 awu2 lawa ababuka ngawo elinye lingaphansi enkomeni ngoku mina ngizazi kahle ukuthi mina ngenzeka lonto. Ngithukwa lemphakathini ukuthi mina ngabophisa uGugu. Into ayisho njalo ithi mina ngabophisa uGugu ngangizange ngize ngidlwengulwe mina abanye bathi mina ngadlwengula abanye bathi ngiqamba amanga njoba kushona manje ukuthi wayamanga. Umalume uGugu kusho yena uzilwele lakhe iside. Yebo umalume uGugu angiphiki umalume uGugu wayekholwa waqala wangenisa ePostoli waphuma ePostoli wahamba eZiyoni waphuma eZiyoni wangena eWiseli ngoba mangaba ngingaphazami wazi waboshwe esonta khona eWiseli. So umalume uGugu ntambama wayengithatha ahamba yolala nami embedeni wakhe ngangilala naye nje ubusuku bonke. Umalume uGugu lento akazange azayenze kumina kube kanye wayenza kaningi engifaka into yakhe yokuchama ngaphambili nangemuva.